Ngithi asambe kabi kuyaphi semshadweni kabani? Kamfoka Zulu hhayi kungabizi oZulu lawo makeba. Kamfoka sibani bani nomfoka sibani bani, yabo vele nina bafana baziy'tabane nilulaza uZulu la. Yekeni madoda le nto eniyenzayo, niyabheda nje ngempela nje, indoda yonke impela nje, hawu kahleni madoda. Ulokhuyane umsila ngaphambili wonke impela nje uvukelelwe enye indoda. Hhayi madoda niyibukeni le nto le, musani ngokuhlaza kanje. So kuthiwa kushada umfoka sibani bani nomfoka sibani bani, bakhanda umuzi, balobolene baze madoda baze babhinca laphana, bama lapha phambi kwabantu baqabulana, kwashiwo ama-vows. Uyamthatha lo? Forever your life bani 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 bani, yes I do. Hawu madododwa, hawu kahleni kodwa bakwethu, nasibulala siphila kanje.